Nkosikazi, ngizwe ngazi ukuthi nithi ninodaba enifisa ukulibeka kumina njengenhloko yaleli khaya. Yini kwenze njani ngoba ngiyanibona hayi khona nondodana hayi akamuhle kahle kwenze njani? Yo, ayi baba. Kunzima baba. Lengane sivele yahamba yasilandela ezinye izindleko baba phezu kwezinye izindleko. Baba undodana engazuthi umisi ingane Ini? Mamesha. Kunjalo nje. Imhlola ke phela leyo. Kunjalo nje baba nangu naye akayikhulumele engaze lokho ngimkhulumele khona. Nkosikazi. Emncane kangaka nokumithisa. Kunjalo baba. Ngisacela ukubuza nkosikazi. Ngathini kwena msuka niqala ukufika la ekhaya? Angishongo yini ngokusobala ukuthi inkosikazi kufanele ukuthi ugcine imiyalo nemithetho yaleli ekhaya njengokuba ngikutshenile yini lo yenzayo ngempela namhlanje inkosikazi ongitshela ukuthi lengane le imithise lo usefuna ukuba ubaba la ekhaya ubani ozobaba la ekhaya ngoba phela umuntu owubaba la ekhaya yimi inkosikazi ngicela ukukhumbule ungangiphenduli futhi ngicela ukukhumbule la ngathi kuwe yonke into imiyalo yala ekhaya izinto zala ekhaya zonke zithathwa ibeke la engqondweni imfundo engayinikwa obabamkhulu engazehlisela kuwe ngathi ozehlisela nakwindodana awukwenzanga wena lokho. Alright anginandaba indodana musukude uchiphozeka la. Yebo baba. Angikhulumanga nawe ngithi mina kufanele ukhule uyiphathe kanjani? Ngiphathe kahle. Wenze njani ukuyiphatha kahle lokho uhambe uyontshontsha amaqanda emzini abantu? Mgodoyi ndini? Awu baba musuku umthuka baba. Angimthuki wena thula. Wena imfundiso yami lokuthi uhambe uyomithisa izingane zabantu la. Cha baba. Ndodana ngakukhulisa. Ngathi mengikukhulisa ngakufundisa. Nonyoko ngiqeda ukumtshena manje ukuthi izimfundo ziyinsika nezikhonkwane zaleli ekhaya. Mina nenzani? Uzongihlinzela izibini. Wona danki wona lona enwenzayo la kumina. Sebethulile Nkosi yami, sebethula awubathula wemnguni. Awubathula wephakathwayo. Kanti kwenze njani? Ngiyanibuza nobabili. Baba akulona iphutha lapho mina ngihlezi nginengane sonke isikhathi. Baba ingane iyayihamba nabangani bayo mina ngisuke ngekho nayo. Futhi baba ngibona kuwumqondo omuhle ukuthi ingane uyithethise ngalendlela uyithethisa ngayo. Yehlisa umoya baba. Lalela nkosikazi, mina ayikho into esengizoyikhuluma nani nobabili. Anihambe nolungisa lamademeshe eniwenzile. Sengokhokha la kufanele ngikhokhe khona, sengokulungisa la kufanele ngilungise khona. Okunye nje angisangeni. Wena yazi ukuthi awuseyona indodana yami wena. Hawu baba Kala ngilahla. masiyoti la owenzile la ekhaya. Uyamlahla baba. Uzosibona ukuthi ahamba yosebenza, ayohamba yosebenza khona ezokondla lengane ayizathini. Kodwa baba songazulahla amathumbu akho baba. Anginandaba ke. Mina la kufanele ukuthi ngazala ngabo la mathumbu la. Hayi baba. Angizalanga la nhlobo. Hayi baba. Hayi baba. Sumani nihambe, sumani. Hambani. Baba Ngoma ngenduku la ekhaya. Sithe sukani hambani la phambi kwami. Hambani. Yebo baba.